Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma egomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Mbukeli inazi ezinohlonze kusihlwa nje. When we check the date when the bullet was brought to the lab, it was almost after 3 months. Now one asks himself, where was that bullet between that period? Ungoti wokuhlolwa kwezibhamu embuthweni wamaphoyisa uBrigadier Meshach Mkhabela utshela ikhomishana kaMadlanga ukuthi inhlamvu eyabulala unjiniyela wase-QTech uArban Swart iyalethwa esikhungweni sokuhlola ubufakazi ngemva kwezinyanga ezintathu abulawa. There was nothing untoward or suspicious in his conduct. He had always cooperated with the SAPS and RDEC. Abameli bakasomabhizinisi uVusimuzi Khet Matlala bathi bazocubungula isinqumo senkantolo ephakeme yaseGoli ngemva kokuchithwa kwesicelo sakhe sokudedelwa ngebhayili. Ubenethemba lokuthi inkantolo ephakeme ingafika ithole isinqumo esehlukile kunesikhishwe inkantolo yemantshi yase-Alexandra. Akukuxhumana bona njengabaphathi beflat futhi la kwalimala khona ingane yami ngobudedengu babo. Akukuxhumana khona. Izakhamuzi ezakhele iTheku beyiphume ngobuningi bazo emashini ukuyokweseka umndeni wakwaDlamini owehlelwe ngumshophi wokulimala kwengane yawe yodwa enye yashona esakhiweni iHomi enkabeni yedolobha eThekwini. Mbukeli sikubingelele sikwamukele indaba zakusihle igaba lami noxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabangane elimhlophe qwa. Sibonge ukuthi ube nathi namhlanje kusihlwa ake sibheke ukuthi ke sikuphathele ziphi. Isicau sekhomishana kaMadlanga namhlanje sizwe ukuthi kwakungekho ukuphuthuma ecaleni lokusocongwa kanjiniyela wase-QTech uArban Swart. Ungoti wokuhlolwa kwezibhamu embuthweni wamaphoyisa iSAPS uBrigadier Meshach Mkhabela utshele isicau ukuthi yize uSwart abulawa mhla ziyi-17 kuMbasa nyakenye kodwa inhlamvu eyatholwa ngesikhathi kuhlolwa isidumbu sakhe yazi yalethwa esikhungweni sokuhlola ubufakazi ngemva kwezinyanga ezintathu abulawa. Ungoti wezokuhlolwa kwezibhamu embuthweni wamaphoyisa uBrigadier Meshach Mkhabela utshele isicau ukuthi yize unjiniyela wase-QTech uArban Swart asocongwa mhla ziyi-17 kuMbasa ngonyaka odlule, kepha inhlamvu eyatholwa ngesikhathi kuhlolwa isidumbu sakhe yaze yafika esikhungweni sokuhlola ubufakazi cishe ngemuva kwezinyanga ezintathu. When we check the date when the bullet was brought to the lab, it was almost after 3 months. Now one asks himself, where was that bullet between that period? If the incident took place on the 17th of April 2024, but the bullet was only handed over to the laboratory on the 12th of August. Umkhabela ufakazele lokho kwatholwa nguKapteni L.I. Mogwetla malungana nenhlamvu eyatholwa esidumbini sika Swart. In the ballistic language, when one is able to link a bullet with a firearm, that for us is a big plus for the case as compared to the cartridge. I'm not undermining the cartridge cases, but the bullet in most cases is removed from the deceased. So if you can be able to link the firearm to the bullet which was removed from the deceased, you have undoubtedly placed the firearm on the scene. And under these circumstances, this is what the member has done. Kusenjalo ongoti bokuhlolwa kwezibhamu baqinisekisile ukuthi izibhamu ezasetshenziswa ekubulaweni kukaArban Swart ziyamaniswa namanye amacala amaningi. Kulamacala kubalwa kuwe lokusocongwa kukaDJ Samboti kanye noDJ Vintos kanjalo nelokuzama ukubulala uTebo Khotobejane owabe eyisinqandamathe sikaVusimuzi Khet Matlala.
Iphini likangqongqoshe wamaphoyisa uKhassel Mathale kulindeleke ukuthi abe ngumfakazi wesithupha ukubhekana nekomiti lesikhashana lasePhalamende eliphenya ngeinsolo ezibucayi eyidalulwe umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ngenkohlakalo edlalubi nokuxambukela kwegilamkhuba eyinhlakeni zamaphoyisa nakwezobulungiswa. Umkhwanazi umangaze abaningi ngasekuqaleni kukaNtulikazi kulonyaka esola iziphathimandla ezithile zikahulumeni ngokusebenzisana nezigilamkhuba ukuphathamisa ukusebenza kwamaphoyisa kanye nezinhlelo zokuphenya ubugebengu. uMathale uqokwe njengephini likangqongqoshe wamaphoyisa ngonyaka u2019 kanti usebenze ndawonye nomchunu kanye nowayengungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele. Ucele ebufakazini bakhe ngeledlule ePhalamende uphikisa okuningi okudalulwe ngumchunu ngesikhathi ebizelwe phambi kwekomiti lesikhashana lasePhalamende maqondana nokuhlakaza ithimba lamaphoyisa iPKTT elalijutshelwe ukuphenya ngokusocongwa kusombusazwe. uMathale kulindele ukuthi naye akhulume agxile ekusebenzeni kwakhe nePKTT kanye nesinqumo sikamchunu sokufuna ukuqeda ngalolu phiko. Abameli bakasomabhizinisi uVusimuzi Cat Matlala bathi bazocubungula isinqumo senkantolo ephakeme yaseGoli ngemva kokuchithwa kwesicelo sakhe sokudedelwa ngebheyili. uMatlala ubenethemba lokuthi inkantolo ephakeme ingafike ithola isinqumo esehlukile kunaleso esikhishwe inkantolo eMantshi yase-Alexandra. Ubhekene necala lokucijita lokubulawa kowayethandana naye uTebogo Thobejane ngomfumfu wango-2023 okungazange ke kuphumelele. uVusimuzi Matlala osolwa ngokuzama ukubulala uthi akaneme ngendlela aphethwe ngayo kanti ngesikhathi sokudluliswa kwecala utshele inkantolo ephakeme yaseGoli ukuthi uyena yedwa ummangalelwa kwabahlanu osavalelwe ejele kulolu daba. We are of the view that the court made the right decision in denying Mr. Matlala bail, considering the severity of the charges and the risk to public safety, as well as law enforcement officers. Abameli bakaMatlala bathi lolu daba lusekelwe izinsolo nje kuphela bagcizelela ngolokuthi kufanele agunyazwe ibheyili ngenxa yokuthi usebenzisana ngokuphelele nabomthetho ngophenyo lwecala. Our case is that he did satisfy the onus in terms of Schedule 5, that onus being that the interest of justice do permit his release on bail. There was nothing untoward or suspicious in his conduct. He had always cooperated with the SAPS and RDEC. He had always appeared. There was no instance where they had requested him to appear and he hadn't. Umbuso uthi uMatlala nguyena ongungqondo nowakhokhela abantu ukuthi bazama ukusoconga ayethandana naye uTebogo Thobejane. That cell phone in prison is a means to communicate to the outside world, and that is a risk to the state's witnesses. Abameli bakaMatlala bathi bazoxoxisana naye ukuze bathathe isinyathelo esilandelayo. uMatlala usazogcinwa esitokisini njengoba kulindele ukuthi avele enkantolo ngenyanga ezayo. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uhlonishwe ngeziqu zobudokotela eNyuvesi yaseMalaysia eseKuala Lumpur. Umengameli Ramaphosa uphinde watuswa ngegalelo lakhe eNingizimu Afrika emazweni omhlaba ngenqubomgomo yezwe odabeni lokulwela ubulungiswa emazweni afana nelasePalestina. Kube ngumzuzu wokuzigqaja eKuala Lumpur ngesikhathi umengameli Cyril Ramaphosa ehlonishwa ngeziqu zobudokotela yiNyuvesi endala nehlonishwayo yaseMalaysia. Lokhu hlonishwa kubungazwa ukuzibophezela kweNingizimu Afrika nokusebenzisana namazwe omhlaba. Ethule inkulumo ngemuva kokwetheswa ngeziqu Ramaphosa ukhumbule ubudlelwane obakhiwe yilamazwe ngesikhathi zomzabalazo. The bonds that bind our two nations together are not only bonds of friendship. They are bonds of kinship, of ancestry, of history. They are bonds that go back several hundred years. Today we pay tribute to the rulers and the peoples of the Malay-Indonesian archipelago. uRamaphosa uthi ukubambisana kweNingizimu Afrika neMalaysia kusaloku yingqikithi umhlaba ikakhulukazi njengoba lamazwe omabili ephethe isithangami ezinkulu emhlabeni. At a time of global disorder, the countries of the global south must evoke and revive and further embrace the spirit of Bandung.
uRamaphosa uphinde wancoma ubumbano lweMalaysia nabantu basePalestina. And we pay tribute to the principled solidarity of the peoples of Malaysia with the oppressed and suffering people of Palestine. uRamaphosa uphethe ngokunxusa ukuthi kuvuselele ukubambisana kwezemfundo ezohwebo kuphinde kubhekwane nodaba lokuguquguquka kwesimo sezulu. Umndeni mbukeli okamanje sathi nje keqhu ngapha ngaseyitolo kanti bangabe sibuye sibe sikuphathele udaba oluthi. If the court processes are delaying, unfortunately it's not on the police. Umndeni wesishoshovu esasilwisana nobugebengu kwaMhlabi yalingana KwaZulu-Natal eminyakeni emibili edlule usuzwakalise ukukhathazeka ngokubambezeleka kwecala. uJuda Mthethwa wadutshulwa ngoNhlolanja ngo-2023. Sikubingelela mbukeli siphinde sikwamukele mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi ungoti wokuhlolwa kweibhamu wembuthano wamaphoyisa uBrigadier Meshach Mkhabela utshela ikhomishana kaMadlanga ukuthi inhlamvu yabulala unjiniyela waseQTech uArmand Swart yalethwa esikhungweni sokuhlola ubufakazi ngemva kwezinyanga ezintathu abulawa. Asikhumbuzeke mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ungena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. I-SABC ikusakazela bukhoma ingqungquthela ye-G20 SA 2025. Izakhamuzi ezakhele iTheku beyiphume ngobuningi bazo emashini ukuyokweseka umndeni wakwaDlamini owehlelwe ngumshophi wokulimala kweingane zawo esakhiweni home enkabeni yedolobha eThekwini eyilimale kabi ngesikhathi zilimala ekheshini lesakhiwo. Enye yazo ke mbukeli edlulile emhlabeni kanti iwele elinye lisesimweni esibucayi esibhedlela. Izishoshovu amalungu omphakathi kanye namalungu ezombusazwe anquma ukumasha ngokuthula zifuna ubulungiswa kuziphathimandla zesakhiwo iHome eThekwini nokubikwa ukuthi kuphangalale iwele elilodwa kwathe elinye lalimala kabi ngesikhathi ekhalakathela ekheshini ebelingasebenzi. Uyise wezingane ofuna ubulungiswa ngalokhu. Angakalitholi ithuba umseshi obekumele ayoyilanda sigcine ngasakhulumi nami bengiloku ngimlandelela okuningi ukuzama ukuthola ubufakazi ukuthatha izithombe ukulandelela amaphoyisa kwenziwe yimina amaphoyisa or umseshi akukho ngempela kwenzile ukukhombisa ukuthi uyikhathalele lento engehlele. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uthi basemzamweni yokuthola umfanekiso we-CCTV ukuze bezokwazi ukuqala uphenyo. At this time, what we know is that children were playing and they fell and one died. That constitutes a case of inquest. We are investigating. If during the course of investigation, as we gather evidence, we find that there was foul play, whether the children were pushed by somebody or there was some sort of negligence happened in the building, working with prosecution, there could be a chance that the case can be changed from inquest to culpable homicide or even murder. Okunye okuzwisa ubuhlungu ukuthi namhlanje bekuwusuku labo lokuzalwa kusenjalo osindile usalwela impilo yakhe esibhedlela. Umndeni wesishoshovu esasilwisana nobugebengu esabulawa kwaMhlabi yalingana enyakatho nesifundazwe iKwaZulu-Natal eminyakeni emibili edlule uzwakalise ukukhathazeka ngokubambezeleka kwecala. uJuda Mthethwa wadutshulwa ngoNhlolanja ngo-2023. uJuda Mthethwa wayedume kakhulu kule ngxenye yesifundazwe aziwa ngomsebenzi wakhe wokulwa nobugebengu obenzeka emngceleni. Sengamashumi eminyaka emphakathi ehlala ngasemngceleni weMozambique kanye neSwatini ithole kanzima hlukunyezwa amaqembu esigelekeqe. Umthethwa obengusihlalo wenhlangano Imhlabi yalingana Society Against Crime wayehamba phambili ekulweni nobugebengu. NgoFebruary 2023 wadutshulwa washona ngaphandle komuzi wakhe. Emva nje kwezinyanga ezimbalwa amaphoyisa abopha abasolwa bathathu ngokubulawa kwakhe. Abasolwa ngokusho kwamaphoyisa beyamaniswa namanye amacala angaphezu kuka-87. Okubalwa kuwona ukubulala, ukudunya izimoto nokweba enyakatho yesifundazwe. Abomndeni bakaMthethwa bathi ukudlula kwakhe emhlabeni kwashiya esikhulu isikhala. Isikhala sishile okokuqala nje
ubaba uJuda kuningi wayekwenza emndenini, baningi abantu babengaphansi kwakhe bephiliswa uyena. Okunye iqhaza wayelidlala emndenini, wayewondla umndeni kulabantu abaswele. Uthi umndeni usuhlalele uvalweni futhi ukholwa ukuthi ukubambezeleka kwecala kwenziwa ngamabomu. Nabo bakholwa ukuthi abakabanjwa ongqondongqondo ekubulaweni kukaMthethwa. Amaphoyisa KwaZulu-Natal athi asebenzile umsebenzi wawo kanti ukubambezeleka sekusenkantolo ngezathu esithize. Ummeli wabamangalelwa uhoxile icaleni ngenxa yezokuphepha. If the court processes are delaying, unfortunately it's not on the police. Colonel Nechuwonda uthi uphenyo lusaqhubeka. Kwizindaba ze-SABC ngingu-Ayinda Mhlongo eMangozi. Inkantolo ephakeme yaseGqeberha Eastern Cape isigodlile isinqumo ngesicelo sokudluliswa kwecala lokudlengula ebelithweswe umvangeli waseNigeria uTimothy Omotoso. Uyasichitha lesi sicelo uthi umbuso wehlulekile ukubeka izizathu ezibambekayo nezizwakalayo ngaphansi kwesigaba 319 somthetho wezinqubo zobugebengu zokuthi kungani kumele kubukezwe lesi enkantolo yokwedluliselwa kwamacala. It seems that in the later case, the Supreme Court of Appeal misconstrued what was stated in Basson, because Basson clearly states that the trial court's discretion to grant leave to appeal includes an inquiry whether there is a reasonable prospect of success on appeal. I-NPA nayo izibophezele ngokuqinisekisa ukuthi izisulu zika Omotoso zithola ubulungiswa. Akholelwa ukuba inkundla siyibonisile namhlanje ukuba kufanele bayisinike esisicelo sisicela ukuba sibhene esisigqibo sayo sokuba ibafumane bengenatyala aba bathathu batyholwayo. Eyona ndima sifuna kuyidlala nebalulekileyo siluthuthisa ukuqinisekisa ukuba ubulungiswa buyenzeka ingakumbi kulamaxhoba ulwaphulo mthetho lathi lenzeka. Simisele ke uba singayithatha lenyewe siyise kweyona nkundla ephakamileyo elizweni ukuba siqinisekise into ba kwimeko ezizayo zingaphambili impazamo ezinje azenzeki ukwenza bayiqhubeke ihlonipheka inkqubo yobulungiswa. Ijaji uEma Skuman usigodlile isinqumo senkantolo kulolu daba. Umsola wokuqala eceleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa umuzi Sibiya uqinisekise ukusayinda kwakhe kwamanye amakhasi esitatimendeni okusola ukuthi kwavuma kuso icala. Kuthi uSibiya walivuma icala kulandela ukuboshwa kwakhe ngoNhlaba ka2020. uSibiya ke eqaleni wavuma ukuthi wasicikica isitatimende sokuvuma icala. Uma sekubheqululwa ke wonke amaphepha ube nenkinga yokukhomba lapho athi wacikika khona kanye nesithupha sakhe kwamanye amakhasi. Namanje ngisasho kanjalo ukuthi ngisayindile na kummeli ngishila ngathi ngisayinile mina into umbotha ngicela yona ukuthi ngiyenze wathi angisayini ngasayina vele ngiphinde ngiyachaza ngithi la akubonakali kahle le signature ayibonakali kahle ukuthi ngathi signature kabani isithwe inki le esesithupha. U-Advocate George Baloyi ugxile kakhulu ezithombeni ezathathwa zikaSibiya emva kokusola ukuthi washaywa ngamaphoyisa emva kwezinsuku eboshiwe. Kunzima ukuthi singakhomba ukubonakalayo kulesi sithombe lesiya kodwa mina nakho icourt ngiyayikhombisa ukuthi nakho la ngidimela kodwa lapha ya nje na umshushisa akuboni ngoba mayibuka lesi sithombe lesiya kodwa nakho namanje sabonakala emva kweminyaka emingaka ngalimala kusabonakala la kimi kodwa kulesi sithombe lesiya angeke aza kubona ngoba isithombe lesiya akusimina nakho la ngikhona ngiyakhomba nakho la ngidimela khona. uSibiya ke uzoqhubeka nokwethula ubufakazi kusasa. Awu sifisela inhlanhla ibanyana banyana mbukela umhlahlo wesimo sezulu uzolandela nesangoma sezulu umkhushula Msimanga. Kwase kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi aqhubeka lamathuba ke athanda ukuba makhulu emvule ebesithanda nje ukuthi ke sibeze ikhawu lapha kwaZulu-Natal njengoba belibafa sibethu binyama uyonke nikakhulukazi engcenyeni esenkabeni yasempumalanga kanjalo nasengcenyeni ke esenyakatho ngale kwaloko mawungena ikakhulukazi engcenyeni ke esenkabeni yezwe uyofika entshonalanga lingaqhubeka nje nokubalela kulozo ndawo sukuba namhlanje sisho sithi ke kusasa sabalele nje engcenyeni ke zingapha ngasentshonalanga yongena ke ko Western Cape aqhubeka lamathuba amakhulu emvule ezingaphelezela ukuduma ikakhulukazi lapha kwala se Free
Start uyongena lapho ko North West ukusondela lapho ko Standard and Balfour Secunda sisho sithi ke noma usondela komnambiti ko Bhefile eduze kwentaba zokhahlamba makhulu amathuba kanjalo nasengcenyeni ke ezingasenyakatho lapha ko Polokwane sisho sithi ke kodwa ke kwezinye indawo kwaZulu Natal ngamancane nje amathuba silindele ukuthi ke liye ngokusikaza ngamafu mongeni kakhulukazi engcenyeni esemthatha iSouth African Weather Service iyaqhubeka yasikhipa lesixwayiso sasebusuku namhlanje okuyisigaba sesine semvula ezingaphelezela ukuduma okunomgozi ngasenyakatho yakwaZulu Natal uyongena eMpumalanga kanjalo nasengcenyeni ke ezingasenyakatho kanti ke osukwini lakusasa sekhona lesa sixwayiso kakhulukazi engcenyeni esenkabeni yazo ko North West uyongena eFree State uyongena ko Standard and Balfour eduze kwentaba zokhahlamba kanjalo nasenyakatho isimo nje singabhebhetha umlilo mongena ke kwezinye indawo lapho ko Alexandra Bay kakhulukazi ke entshonalanga sogwini sisho sithi amazinga aphansi ebusuku namhlanje kofika kusasa kusempondo zakoma umvumele ngithi ke banda lapho Calvin uyongena ku Sutherland nokho nase Eastern Cape kuyabanda uyongena kwaZulu Natal kuze ukufana kanjalo nasengcenyeni ke ezingasenyakatho ngophamo enhlavelanga umvumele ngithi ke kwaZulu Natal ingafudumala nje ngasenyakatho ngale kwaloko ngenxa uguqubala ngaphakathi lifudumale liye ngokushisa kodwa enkabeni lifudumale eGauteng kanjalo naseMpumalanga phansi Eastern Cape ngathanda nje ukushisa kancane ikakhulukazi endaweni ephakeme liye ngokufudumala futhi mawungena lapho ovustile nasengcenyeni esilapha ngaseKapa mbukani ngivumele ngithi ke ngiyayithatha indaba enobusuku obuhle. Bukelisi sibeka lapha ke bese kuphathele zona kusasa bakhona oza kwethu neindaba ngolwimi lwesiXhosa ube nobusuku obuhle usale kahle.